Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Ngibhala le ncwadi ngithukuthele ngenxa yento eyenziwa umbhalo wozalo or ababhali bozalo oludlala ku-SABC 1 njalo ebusuku. Mhleli wami, ayikho lento esibukiswa yona lapha, kudlalwa ngathi nangemiqondo yethu. Empeleni umbhalo wozalo uqonde ukusidelela nje, usibukela phansi futhi. Angikaze ngiyibone imbudane enjeya selokhu ngazalwa ubaba nomama. Lento kaNkunzi, labafazi abayinqwaba ahlala nabo endlini eyodwa. Bonke bathobela isimo abangaphansi kwaso. uMaMlambo usehlukane kangaki nje noNkunzi baphinde babuyelane. Laba bantu njalo babeshadile, asikaze sizwe kuthiwa bayadivosa, kodwa kukhona lapho uMaMlambo ayeseshade khona noQhabanga, wayesehlukanise noNkunzi. Angisayiphathi-ke kaQhabanga, wathatha uMaMlambo, uGabisile wabuyela kuNkunzi, kwafika uMazaza phatha naye useyafa uthando lukaNkunzi, noNkunzi usembiza ngomfazi wakhe uMazaza. Hhayi ngeke bakithi, umbhalo wozalo ake ahlale phansi acabange kabusha indaba afuna ukusixoxela yona. Ayikho lento eyenzeka kulo mdlalo, kuwusehlisa isithunzi nje uma bebona ukuthi siyayikholwa lento. Mina ngazi ukuthi uma kubhalwa isitori kusuke kubhalwa into engaba iqiniso noma egudle ey'ntweni ey'seke zenzeka, hhayi inganekwane le esidlalelwa yona. Okunye engikucosha kulo mdlalo ukuhluleka ukuveza indawo yesonto. Ubhaleka nje ugcina sibisi kwamasho.